Ninabeko balumlilo elisho ubuhanganga akhangela amankengane. Ninabomlabalaba odlalwa amangwane isatideka siwuZulu. Ninababhejane ubhale ngophondo kaSigcawu. Njengoba kukuningi nje okubhaliwe ey'nkundleni zokuxhumana kanye nasemaphephandabeni esikuzwayo nasemsakazweni ngeMbube esiphethe njengamanje, uma isiZulu kazi ukuthi Ngabe uZulu. Ngitshela ukuthi kungenzeka ukuthi kunokudideka okukhulu okukhona esizweni. Baningi abangaqondi ukuthi ngabe umuntu onjani nokuthi ngabe uy'misele ngokusenzelani isizwe sakhe. Kule nyanga edlule, inyanga kaMandulo, la iMbube ibiqeda khona unyaka, kunezinto ezenzile ey'khombisile ukuthi uwumuntu obathandayo abantu, ikakhulukazi isizwe sakhe. Okokuqala nje, idili lakhe lokuqeda unyaka akalenzelanga ey'ndaweni ey'phezulu, akahlalanga nabangani bakhe abaphakeme, akabanga sendlunkulu ahlale lapho nomndeni wakhe. Kodwa ukhethe ukuthi achithe isikhathi sakhe, achithe leli dili ney'ngane ey'khubazekile, wahlala nazo esikoleni, wahlala nazo, waxoxisana nazo, way'tshela ukuthi ubani nokuthi uy'miseleni ngazo. Kwaba khona lokho, zamculela, kwaba mnandi, ehleli phansi, iy'ngane nazo zathinteka, zazizwa zithandiwe. Lokho kusithinte kakhulu isizwe, nabantu abaningi babona ukuthi uwumuntu onobuntu, onobungani, ophilayo, nonozwelo, uliyisimanga. Okunye kwezinto azenzile le. Okwesibili, uthe uma ehamba iya lapha eGoli, la ade eyobona khona isizwe sakhe, uthe uma ebuka amabutho, wabona, ewabheka, wase wacela, ewaluleka, ewabheke ngqo ngamehlo agcwele uzwelo nenkathalo, wawacela ukuthi angabhunguki. Ukusho lokhu ukuthi angabhunguki, sikhumbula ukuthi iGoli kaNdonga ziyaduma. Baningi obaba abahamba bangabe besabuya, baningi namanje abahambayo bengabuyi. Leyo nto leyo ihlukumeza iy'ngane nabesifazane okumele sebekhulisa iy'ngane ngabodwa. Yingakho iMbube icelile ibuka ibutho yathi, ngiyacela ukuthi ningabhunguki. Nala ade khona laphana eGoli ukugcizelelile ukuthi uzobona isizwe sakhe. Nala evashe khona nyakeni, khona lapha eGoli ehambele sona isizwe sakhe seGoli, wakugcizelela ukubaluleka kokuthi bebuye ekhaya. Wakhuluma kakhulu ngokuthi le ndaba yokuthi abantu besebenze kude nasemakhaya uyafisa yena ukuthi ayiqede. Njengoba ubona nje ephezu komkhankaso ukuthi kuvuselelwe iy'mboni la ngaphakathi ezweni lakithi e-KZN la KwaZulu-Natal. Ngoba ubona nje egcizelela futhi ukuthi la ngabe kuneqiwi noma kunezinto la zikahulumeni, kumele kuqashwe abantu bendawo. Lokhu sikubonile kwenzeka nje ey'nsukwini ngalesikhathi kade kuvuselela uthango lomfolozi la kuqashwe khona abantu abangama50, ngoba yinto ayigcizelelayo ukuthi abantu emphakathini abathole imisebenzi, abantu bebeseduze namakhaya ukuze kwakheke imindeni. Ngoba uma kwakheka imindeni kuyaqina kokwakheka umphakathi, umphakathi oqinile wenza isizwe siqinile nesizaziyo ukuthi siyaphi. Kuyamthinta kakhulu ukuthi manje sekukhona lokhu abathi phecelezi stereotype, ukuthi uma kubulawa abantu, babulawa badutshulwa, kwenzeka ubugebengu obuyingozi, mase kuthiwa labo bantu labo kukhona abavela la eNatal, la KwaZulu, ngaphandle kokuthi kube khona uphenyo. Sekuyinto nje yaziwayo ukuthi cha, la ila kuvela khona iy'nkani. Leyo nto leyo iyayithinta kakhulu iMbube, ifuna ukuyiqeda ngoba abantu ukuthi bekucabangele kanjalo, le nto le ibeka amabutho akhe nesizwe sakhe engcupheni ukuthi begcine beshawa noma bebophelwa ubala. Le nto le yokuthi uma ehambele kwezinye iy'ndawo ey'ngaphandle kwala, afike kuqala abingelele isizwe sakhe, kukhombisa uthando olwisimanga and oludingakalayo. Lokhu ekwenzayo iMbube
kuyabavezela ukuthi iyasinakelela isizwe sayo, nokuthi imisele ukuthi ngaso sonke isikhathi ikwazi ukuthi isisize isizwe sayo, ime naso noma kuphi la sikhona. Ngoba uzoqaphela le nto eyenzeke kulo mfundisi wesifazane lo befundisa eChina ewuthisha uNolusindiso Nhlela, uthi uthe uma esekhala emahhovisi kahulumeni ala kwacobisa izimo. Le nto le iMbube yenzayo yokuthi uma ngabe ihambele kwezinye iy'fundazwe noma ingaphandle kwaleli zwe layo la kwaZulu, ihambele amaZulu, ihambele isizwe sayo, ibone ukuthi baphila kanjani, ihlangane nabo. Kuyinto ebaluleke kakhulu futhi eyenza ukuthi bevikeleke amaZulu noma kuphi la khona. Kungenzeki le nto eyenzeke kuNolusindiso Nhlela ovele washawa nje waxotshwa amaChina, wathi la ethuthu uyaxhumana nohulumeni kwacwebeza izimo. So lokhu kusithinte kakhulu isizwe sayo, ngoba ngithe uma ngihamba la ngihamba khona ngizwa abantu bexoxa abadala nabancane, basho ukuthi hhayi bayayijabulela into eyenziwa iMbube esiphethe njengamanje, ukusazisa emazweni, afune ukuhlala nathi, afune ukuthi sibe seduze naye. Lokho siyakubonga kakhulu. Kuningi nje akwenzayo okuhle okukhombisayo ukuthi uyasithanda isizwe sayo. Siyabonga nina beqhawe. Zolo muhle ngimshiyana nanka amazwi amnandi eMbube. Lalela. Oli mina ukuba khona kwami la ungaphezu kwakho konke bekuzobingelela kakhulu isizwe sami kade ngifisa ukuba ngizosibingelela lokhu ngangena esikhundleni bengingakaze ngilithole kahle ithuba lokuthi ngizobingelela isizwe sikaMageba esengisiphethe njengamanje, okumele ukuthi naso ngoba ngithembele kuso naso sethembele kimi. Sengiphothula nina besilo, ngithokoza kakhulu. Sizoniphathela ilokotho ezinhle ngoba sihlezi emagoli nje, sonke siyogcinela emakhaya, khona lokho kusemakhaya egcineni ngosuku sonke. Nokubhunguka ngenye inkinga esibhekene nazo igoli liyagwinyana. Siyadingakala bakwethu ukuthi siye emakhaya ngoba singamaZulu, singabangoni, siyakholela ukuthi idlozi noNkulunkulu kusemakhaya. Ngalokhu ngiyakugqugquzela kakhulu bakwethu ukuthi uma ungayanga ngoGudi hamba ngoDisemba, hayi ubusunyamalala nje. Mina bendlovu ngiyathokoza